It's a full loot. Athini bafundisa ufuna ungena la esaluni yazi. Uqoqa imali and then bese siyaphuma sihamba manje ne. Manje sikhulu saya kulo muntu lo. Ya siyayi, ngisaphi. Hayi check ispan sakho sikhulu bese siyahamba. Ya singene. Wemngani, yabantu abafika esaluni bengawoshila amakhanda. Ngilana every day. Angiphathe nalona. Ngiyakukhombisa phela. Hawu. Ngiyakutshela abageza amakhanda bakuthanda ukwenza ukuzenza ekhaya. Sisi asisikahle. Akulona ikhanda lapho bayileli. Sisi uzophuma. Ngoba uzodinga usizo. Hayi ke. Wow. Hayi cha. Bayisa benjalo. Sisi basebenzisa ngathi hayi ke. Every day Yona ndlela le nisebenza ngathi nikhuluma zokushonela ngale salon. Ngathi uqethe indaba into eniyaziyo kuphela nje le salon. Yasebenza sister. Yasebenza. Indawo pho. Sabona sisi. Mzala msakwazi. Mzala. Msakwazi njani phela kodwa mzala? Baphile ekhaya. Asephathe isikhwama mzala, asambeni mzala. Njani phela kodwa lapho uhlala khona? Lapho Nini, lapho nyakho. Yazolamba. Nami ngizobonela. Uyasala noma Ngihlanje. Sabona sisi. Alright kodwa mama. Yaba intombi etanga ngosami. Hello. Awenza sisi, ngithanda indaba ngihlahlela amehlo nje ngikhuluma nawe nda. Sizo ukukhuluma nalabo abasebenzi bakho abakwazi ukuphatha kahle amaclayenti. Bakwenze ngibamba kanjani? Sisi.
Asitanga khandela idolo lo. Kube yiphutha. Ngokuxosha manje mina uma ukuthi ufuna ukusebenza emsebenzini. Yebo ngiyazwa. Ungayithe ke buwe lo haba isibongo. Asibuka nje indlela omuhle ngayo. Kuzongitapa. Indaba mama. Angazi ngibamba kanjani uma ngibamba kanje. Awu, yazi wami muhle wangafanga ngalokho kushoyo. Yini vele ama clients ala isalon lakho wenza kanje? Okay mama, ngiyabaxosela abasebenzi bami. Kanjani ukhiphe sewidays mhlasembe? Days. Yes. I think that's a good idea. Okay, belifaka number yakho la ngisami. Oh, okay. That's so sweet of you. Wazi wami muhle bakithi ne. Wow, thank you. Igama? Balisa, eh? Okay, Balisa. Ngiyabonga ne. Alright. Ngikufonela. Ya. Amanzi sisi. Usalawan, we are well. Jacket man. Wole? Sure. Hamba. Ngoja. Siphi staff? Staff. Ya. Kusemfethu msungeni silima siphi staff? Hayi, ngaphi man. Staff sana. Uthatha phi enkwedla le? Mfethu. Enkwedla le mina futhi ngiplasele oledi angikwazi ukuthi ukhuluma ngani. Le staff ngitshela ngaso ukuthi staff sana la ngithathile akuhlangani. Ngicela uhamba iline yakho jahile. Ngicela. Kusemfethu ngenzelani silima siphi staff? Zisha. Lethala le nkwedla le, lethala le nkwedla. Wenzani manje? Wenzani? Utheba, msungeni silima siphi staff? Shaba kanje. Shaba kanje. Shaba kanje. Shaba kanje. Lethala lesikhwama, lethala. Lethala lesikhwama leso. Lethala man. Lethala lesikhwama leso. Wazi ngiyagodoy wena. Upepani la. Yona pani. Zishap ngapha simna ngaziduthi indaba yestaff. Muslim yas. Fuck. Muslim. Angazuthu mina mfethu kanti yini? Uthatha ubakho nje wena. Cela. Staff ukho. Staff. How? Hey! Exact.